amabhizinisi amancane embonini yezezimayini angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo nokuthuthukiswa ngokunciphisa izindleko ezihlobene nokuthuthukisa izindlela ezintsha zokukhipha amaminerali, ukuthuthukisa imishini noma ukuthuthukisa izinkubo zezemvelo. Emabhizinisini asakala angenayo imali, uhlelo lwaseNingizimu Afrika lokunciphisa intela okungamaphesenti 110 anaplano ngaphansi kwesigaba seshumi nanyedilu bavumela ukuthi behlise sikweletu suchetela minyaka yonke okuniseni usula ubize sizinisi esinde acha uzunweli skuchwepheshe neziko ephezulu. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe thintana nomeleli wangakini wakwaSwanson Reed.